Injabulo kuyigcokama ingoma liculwa naleti. Sawubona kuphi nakuphi la ufike khona lombuso njengamanje ubungelela wena ke Mathinta Close intombi zomqobo namehla kabanye baqhumela imali thiwazi. Ngana kwethu ngawusuku lakho lokuqala la ngicathu nje kulungile. Upress subscribe button kanti ke share uphinde ucomment ukhuluna konke uma subscribe bike imali khamba usuwenza ukuthi kube wena uqala uthola notification mase ufile video phambili ungakhohlwa ukulike. Kanti ke ngane zakwethu ngicela ukubonga nje kwabajoinile laphana ukusipha u10 njalo ngenyanga. Kanti ke uma ungakajoin khona button la join laphana ukwazi ukuthi uphi channel yakhe ihamba phambili nekulethela izindaba ezishisayo u10 njalo nje ngenyanga. Kanti uyakhansela mangabe ke ukuthi awusathani ngane zakwethu Igcokama lifake ivideo yakhe aphiwe naledi laphana ke ocula no Chris Brown ecula ingoma yalethi ke kuya ngokuthi ungubani uhamba izindawo ezinjani uphila nabantu abanjani uphethe style esinjani. I think unaledo besho kanjalo ngane yakwethu laphana ke evidweni yakhe ngaphandle kokumoshela isikhathi asixhume sihlale kuyona ke ivideo yanaledo ecula ingoma yeGcokama. Niyabona nani ukuthi asilenzi ikhanda ngama extension but kuya ngokuthi ungubani uhamba nabantu abanjani engomeni zobani uconverta imali enjani amadola ngangimthanda ushutha ngangimthanda